indawo manifest glory indawo bayidlala. Khona bazalwane. Hallelujah. Uyidla kaNkulunkulu ke uNkulunkulu efuna abazalwane bathi indawo ubeka umuntu emandleni wakhe lezo bazalwane. Bayazi abazalwane introduce kakhulu. It happened we prayed in 2024 sasikengeza kanje. Kwathandazwa kwakukhona umuntu ufikile ke nabafakazi lezo bazalwane. Kwakhuleka kwathandazwa sathandaza umuntu engento. Uzoyizwa le ndeke ishona bathi sizokhuluma phezulu kwenteke kodwa ngizoba khona. Hallelujah. Wathandaza umuntu but our God's order in a short space of time. Ngenxa uthedala ufuna email ento yakhe ukubona insindiso. God appointed and anointed for us. Wasikhethela imeyathi nekholwayo. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Yafika kuyo umthandazo. So each dog, whatever we manifest, I'm the wisdom of God. You want to do anything, and but you must possess the land. Yes, hallelujah. Hallelujah. Whether Satan or Mastad. Manje ke umuntu nosodolopha khona bazalwane. Our mayor bazalwane waba nento unento ke akwazi ukukhonza siyona ngafiki. That's a decision ayithatheleyo. Akwazi ukuba khona into esiyona ngafiki noma ebhizi kangakanani. So ngiyacela simamukele bazalwane ngeke asifikelele usodolopha wethu phakathi kwethu. Kodwa sinebeyela usihloko. When the Spirit leads, it's good to have a mayor and like you, Omazi Jesu, Omazi Moyo, amen. Hallelujah. So, siyabamukela bazalwane phakathi kwethu. Ngiyacela nje ngokuthi kojahile uphuthumayo. Cela ukuze sale senze izinto zethu unekhaya bazalwane alusonke, amen. So phakathi kwethu ngicela sibe umntwana kaNkulunkulu sindisiwe for those abazobe bebona for the first time akube hlede ukholwa uJesu uKristu usindisiwe phela lezo bazalwane. Hallelujah. So we are blessed that to have met our Jesus. Ngicela kuhlonishwa egameni likaJesu nakwenza formal uveluze nje. Usibingelele phathi wethu omkhulu. Osibeki badlalapho uyabona selomile imathise chapter 12. Jesus. My faith. Welcome to verse 22. Mambo abangcwele besamene. Isona sibingelelo sami lesi. Sazobingelela kodwa nje ngoba vele ngiyadlula ngisale sengisho nje.
Hebrew chapter 22. Osendvulile bazalwana siphelona. Hebrew chapter 12 verse 22. Ngifuna Mom Faith abazalwane bebona ukubaluleka bokubala. Ukuthi kahle sikuphila. Awu Jesu. Ngiyafisa nje bangcwele osendvulile nje aqhube. Verse chapter 12 verse 22 ukuze sazi nje ukuthi sikuphi la. Asho nje kakhulu ukuthi egcina 24 afunde ehle egcina 24 Elufuna bazalwane. Kodwa nize entabeni yaseSiyoni. Sisentabeni yaseSiyoni njengoba sihlangene. Nasemzini kaNkulunkulu ophilayo. Sisemzini kaNkulunkulu ophilayo njengoba sina. IJerusalema nasezulwini. SeJerusalema uqobolwano masina. Nasezigidigidini zezingilosi. Sihlangene nezigidigidi ze-multitudes of angels. Nasemandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini nakuNkulunkulu. Siyibandla lamazibulo elibhalwe ezulwini sabhala nakuNkulunkulu. Jesus. We are the church of firstborns bazalwane. Hallelujah. Umahluleli wabo bonke. Simahluleli wabo bonke. Jesus. Nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo. Sihlangene nemimoya yama-righteousness. Jesus. Sisho wena lokugcina ukuthi kubani omunye mawami sinayela. Bekanini ngamani okhulumayo. Thanda nje lathi khona verse 2 size nakuJesu. Oh, 24. Yes. NakuJesu umlamuleli wesivumelwano esisha. Bamfethi size sisho ngoba sisila ngoba sidlula nje ngihambele inkonzo zonke ngiqonda into inye ukuthi angisile kusibani ba. Kodwa ngisekuko. NgisekuJesu. Jesus. Ngizohlanganyela nezigidigidi zeingilosi. Hallelujah. Because lezi ihlalo njengoba zi1 2 3 4 zihephezulu azihenzikanika. Hallelujah. iBhayibheli liyasho manje masiqeda kufuna lithi nengelosi zikhona. Jesus. That means zikuphuphela amasithi ingelosi. So ngibingelela nje kanjalo bangcwele. Jesus. Sesiyongena 2026. Siyadlula nje bangcwele sibingelela wonke amabandla mawami siyabingelela Nkosi ekhathisa umbono ojule kangaka siyabingelela Bishop siyabingelela Bishop uyibambela Bishop siyabingelela bangcwele bogogo nomkhulu obaba nomama intombi lensizwe egameni lika Jesu amen. Jesus. Yabona uma kuhlangana abangcwele kanje kulesi sikhathi uNkulunkulu means business. Uma bangcwele lihlangene ngalesi sikhathi lapho khona izwe babodwa bavele ngamafasitela ngemthwenje kwesikhulumo unknowingly bengazi kodwa kukhona into ebadriver yamanje kumnyama. Kodwa thina bangcwele sikhuthalela ukuhlangana bamfethi sizokubula uNkulunkulu sithi Ebeneza usiholile uze ube lapha. Uvele kuvuka incwadi yamaHebrew futhi chapter 4 angazi amaHebrew ukuthi kodwa nje amaHebrew lapha uNkulunkulu oza kimi umelo ukholwa ukuthi ukhona nanokuthi ngimfuzi walaba abangifunayo. So njengoba simfuna bazalwane sihlangene that means bamfethi automatically ushilo phela uthe yes we are rewarded njengabantu because uthe mina uNkulunkulu ongifunayo ngiyamreward. Jesus. So njengoba sihlangene bangcwele it's not by mistake. uNkulunkulu ayikho into yenzela uNkulunkulu yenzelise. Lo ngazela kodwa uzelele endaweni right. Ngicela udaba sabantu bayinjena nje ngihambela zonke indawo la kuhlangene khona abangcwele kuphela. Ngizoqinisa nje bangcwele ukuthi hayi bazalwana singakhathaleli. Bamfethi bawangakhathali. Ijabulile uma ngizwa ukuthi ngihlangene ngathi mina uJesu wazosithanda endadi.
ngisuke endleleni khona bahlangene kanje e-town hall. Yabona uJesu ukuthi usemsebenzini ojulile. Akafuna noyedwa bhubhe. Bazalwane ngiyacela izwi nje Inkosi engiphathele wona sengiyahamba benibingelele. Ngicela ungifundele futhi sengiyahamba ngoba Philippians chapter 2 ose Philip chapter 2 mavesi amathathu nje. Philippians chapter 2 from verse 2 to 5 siza uNkulunkulu uthini ngebandla. Awuncane lo bazalwane okwenzakala lokho enikwenzile ukuhlanganyela. Awuncane ngiyaqinisa. Awuncane phambi kwenkosi. Philippians chapter 2 from verse 2 to 5 siza uNkulunkulu uthini njengoba sicrosser over from 2025 singena 2026 ukuthini uNkulunkulu. So funda lelo mama sesifunda u 1 Corinthians bese ngiyaphuma. Philippians chapter 2 verse 2. Philippians chapter 2 verse 2. Gcwalisani ukuthokoza kwami. Uthi uNkulunkulu gcwalisani ukuthokoza kwami. Ukuba nibe nomqondo munye. Uthi uNkulunkulu ibandla libe mqondo munye. Ninothando lunye. Asibe thando lunye bazalwane. Nibe inhliziyonye. Bazalwane asibe inhliziyonye. Niqonde into inye. Asiqondeni into inye enguKristu Jesu. Ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe. Awuphele umbango ebandleni yaNkulunkulu. Jesus. Isikhathi bazalwane shonile la. Hallelujah. Kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Kepha ngokuthobeka nishaye sengathi awubazalwane inkonzo yokuthobeka. Jesus. Ngathi madwala. Yilowo nalowo angabheki okwakhe. Bazalwane sithandaneni lo nalo angabheki okwakhe. Jesus. Kepha yilowo abheke nokwabanye. Kepha yilowo abheke nokwabanye asibhekelalene. Makube kini lowo mqondo owawukhona nakuKristu uJesu. Bazalwane mawubekithi lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. uNkulunkulu ufuna ibandla njalo nje. Alibe mqondo munye, libe inhliziyonye, libe lithando lunye. Iqonde into bese lenze lutho ngombango. Ngoba uNkulunkulu akahlala khona umbango. Kepha bese ethi ngokuthobeka sishayise ngathi abantu bakhulu kunathi. Omdala athobele omncane, omncane athobele omdala. Sibaseke abaphethe umbono. Jesus abaphathisa umbono. Sibaseke. Singaseki ibona ke bahloniphele into abayiphethe. Awubazalwane. uNkulunkulu ufuna singena nje 2026 uNkulunkulu ufuna ibandla enjalo. Uthi alifanele nelaseFilipi. Jesus uNkulunkulu dasibele imqondo munye. Noma happy inkosi lapho sesithume khona nanje kwasimlama office. Asizona inkulu bazalwane. Asizona isikhulu mina. But ngiyaseva. Ngincela. Futhi mina kwenzeka inqaba nje la eJanti. Mina bamfethu uyazi angivotelwanga. uNkulunkulu wafohla nje njengomdumo wamanzana. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu umhlaba. Oh, shakamas. Enza lento ayenza la eJanti. Bavela wafohla nje njengomdumo wamanzana. Hallelujah. Sasihlangene bamfethu sasekukonje. My God. Sasilapha endlini. Full gospel. Full gospel. Ngibuya kuma-interviews. Mina ngaya kwi-interview yobomi. Jesu nje. Jesus. Ngifuna My God. Hallelujah. Bathi bayishintsha iy'nkomo. Sekuthiwa ngeke umfana ona-26 abome bayishintsha iy'nkomo bayishintsha. Jesus. Wakhuluma uNkulunkulu umamfethu. Wathi nalokho sebeshintshile uya-override. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Manje besingayeka bazalwane uNkulunkulu esesenzela umuso wakho. Siliba lokubhekana amabatha. Sithi hayi lo ukhonza le. Lo ukhonza le. Munye uKristu. Nini uNkulunkulu lo 2026 ufuna abazalwane abanjalo. Abazofana no-Aaron no-Hur. Abazoseka izandla zikaMoses.
ngoba isandla sikaMoses masehla bazalwane impi kaJehova izonqotshwa. Jesus. Kodwa isandla ifohure no-Aaron besekuMoses. My God. Idukile okibili. Hallelujah. Impi kaJehova. Hallelujah. Bazalwane abantu uNkulunkulu asebabeke phambi kwethu abaphethe umbono asibasekele. Jesus. Angazi ngithini abamsizwe. Kodwa ngiqonda into yinye ukuthi once mabamba nje lencwadi ngama phambili uNkulunkulu vese atshala amazwi. Amen. Wazi ukuthi umntwana washo ngaJeremiya. Athi Nkosi bayamthuma. Athi wena Jeremiya akakubumbe eswini. Akwazi. Shoda uNkulunkulu abheke ukuthi ngana. Jesus. Akakubumbe Jeremiya eswini akwazi. Akakubumbe esizalweni Jeremiya akugcwelise. I've sanctified you for a specific purpose. But Jeremiya ukanjani umntwana mina? Ungasho. Ngeke umntwana kimi. Ungasho umntwana. Ube ukhuluma bonke ngibekile. Ilokho ngiyabingelela ngiyadlula inkosi yomusa ayigcine bacwayene. Siyambonga uJesu. uJesu uyayithanda indawo yakithi. Makusahlanga nabazalwane kanje. Hayi bazalwane nihlanganelise. Uzobona ngone konke njengoba Jesus. uzobona. Mamcela sengiyaphuma-ke ngaleli lokugcina ngithe vale ngathi ngiyami uthi ngo-2026 uNkulunkulu uthi kuzokwenzakala. Mina unjelela nginifunde namhlanje bamfeli emini ngithi ngiyiphenyela nje lencwadi umngani wami le ncwadi ngiyayiphenyela nje. Ayikwathi wathi uJoshua sizenze ngayo mina nosuku uzindlela yethu izoba njani hlahlameliswe. Hayi webantu abasha yeni sendaweni right. Jesus. Yabonakala khona kwaJesu sendaweni right. Hallelujah. Sendaweni right. My God. Mina mase ngididekile ngiyivulela uTikTok ngibukele naMbishop. My God. TikTok asonje ngezwe uBishop uNkulunkulu ugcwalisele ngezwe. Jesus. Ngicela nje mase ngiyahamba sifule nje. 1 Corinthians I think uverse 9. Aphathi khona lapho isona ngabona lokho isela ngabona. Ilokho kuzokwenza ngo-2026.
stage. There is one God, one Lord, one Spirit, one faith, one baptismal. We are one Jena Basarwa. Under this note, under this move, under this wave. Allow me so to know about what to city and the necessary. Jesus. No Guru Sofia Butaguya. He will give you the glory, the benefit, the ability, the power, but we will level your star, Lord. The God will give you the glory to govern in the city of Dundee. I do have prophecies from God, but I'm not going to say them now. So may that God also be a Lord, we a man. Is the God who will make you a governor. Is the God who will crush you to the success. I don't know how the process is going to happen, as we did not know how it happened before. We have just testified. So may the miracle working God of Zion continue to be our God. Jesus! Hallelujah! Hallelujah! Jesus! May you not be our governor. May you not be the governor of Dundee, just to manage our rates and taxes and our roads and our houses. But be the governor who will govern on behalf of God. Jesus. As I'm singing this song, God has made a promise. Dundee is governable. Hallelujah. But it calls for God to call you to the place and miserable. We as a city of Dundee, I want to tell you this because God said it to me. Preparing for this, God said to me, I'm going to invest in Dundee. I don't know how. I wake up a family Dundee. Jesus. But He's a God who speaks a blessing upon the dust. And the God I'm talking about Dundee is a God who spoke upon the dust. Jesus. And the dust became man. My God. And people found Him. He's a God who speaks upon the dust. And the dust doesn't become a stone. Oh, Jesus. But the dust became man. He separated the dust. Jesus. No one knows the process. Hallelujah. But it was possible. Jesus. May the blessing of that God be upon you. As you go back to heaven, that you can pass to whatever that has to happen. Jesus. Speak the word of God. It is going to happen. The blessing I'm speaking upon you, no matter what, you said that they are paying. You will be moving from Dundee to other cities. When you move from local, go to national. From national, go to international. Have no limits, have no borders. Our God has got no limits. In return, give God the glory about your life and everything that you're doing. Dundee, we are going to see things. The God who called me, Mayor Mteluwasis, why I'm saying this. What Dundee is the city of glory. We are going to Mayor it's people from outside. Yes. You can name all the places. This is not done. Some about 10, some is about 10. My God. Some it's 5%. It 95% like that. But you see
hambane ndaba busisele dala bashiya amazwi amakhulu bezela iphote la akuyise mine of glory. So akusilaba phela, not just ordinary. This is a symbol